ukuthi ngibila kanye nami ngiziveze. Lo khulumayo uNomthandazo wakwaBhengu Isibongo bathi Manculo Shongololo kade abazali hlangabeza abanikeza ngendlela. Kuyintokozo kakhulu, ngithemba ukuthi kuningi enizokufunda kumina nje. Ngingasho nje ngithi uNomthandazo uzalelwe eThekwini esibhedlela sase-ADT, kodwa-ke ngezimo eziba khona emndenini uke wayekhulela komalume emzimkhulu esigodini sakwaNongidi lapho efunde khona amabanga aphansi. Waphinde futhi washintsha indawo-ke ehambe ehlala, ngingasho ngithi naseMthwalume ngaphinde ngahlala khona lapho ngize ngaqeda khona u-grade 12 wami. Uqala kanjani ukuyibona la ukuthi ngithalented ezweni Imbongi bana bakutshela sikhamba kanjani mhlawumbe khona masenzeka ukupho kwenzakalani Ngibonge ngombuzo. Ukuthola kwami ukuthi ngiyimbongi noma ngiyakhona ukuthi ngibhale, I was doing grade 6 if I'm not mistaken. There was this time la umama mbegula khona, so washona and isimo besingekho kahle because mina indlela engikhule ngayo bengekho yinhle. So bengifike if kukhona okwenzakalile ngithule ngihlale ngedwa ngikhale, then ngizothatha iphepha ngibhale. After ukuthi mama ashone, ngabhala phansi nje in paragraphs, ngabhala-ke ipoem yami ethi what can I do for my future. So ngathi ngisabhala kanjalo and ngangizibhalela nje yabo, kanti u-principal owawuyena owayesifundisa i-English uzobona lelo phepha lelo alithathe then alifunde. So that's why ngaqala lapho kwadevelopha-ke ubunkondlo phakathi kwami. But ngingasho ngithi umuntu owangibona like ukuthi ngitalented ngingaba imbongi was u-principal Mr. M.M. Bewana wayengifundisa eMkhashana Junior Secondary School. Kuzwakala ukuthi into vele okhule nayo le into ithole usesekhona emabanga naphansi and wakhula nayo, okusho ukuthi ke usunesikhathi impela uyenza futhi kukakhuluma nathi into ebaluleke kakhulu nangasiza kakhulu abanye abantu abaseza ngemuva kanjalo nabasaqalayo. So ke ngifuna ukuzwa la ukuthi mhlawumbe iziphi ingqinamba nama-challenges mhlawumbe ngasho nje ukuthi ama-challenges obhekana nawo njengoba nje kade usendimeni uphusha-ke la, maphi ama-challenges obhekana nawo kakhulu oze uthi kwesinye isikhathi ayimpela mhlawumbe kuze ngafikani la khona othi cha cabanga ngisho ukuyiyeka manje lento kwenzakala kanjani imaphi? Ngibonge ngombuzo. Ngingasho ukuthi sike saba khona lesi sikhathi bengithi nje like ngiyayeka ithalente lami, ngiyayeka ukuba imbongi, yonke into engikhona ukuthi ngiyenze ngiyayeka. Because ngingasho ukuthi if umuntu kakhulu uyayidinga support evele emndenini more than anything, because without faith yomndeni ne-encouragement abakunika yona, sometimes uzizwe uyi-one, uzizwe as if angeke ukhona ukwenza lutho, because uba nalo mbuzo ukuthi ngingakhona kanjani ukuthi ngibe utho nabantu babone utho if abantu engihlala nabo, abantu engithembele kubona, abantu abangazi kangcono bengakholelwa kumina. So ngingahlangabezana nezinto ezikanjalo, but futhi ngaba nenhlanhla ukuthi ngihlale ehome, ngihlangane futhi nabantu ababekholelwa kumina, ababebona
sasengiqhakambile kumina. So ngingasho ukuthi indlela ama-parents ethu enza ngakhona sometimes ayasinika i-self-esteem right noma kwesinye isikhathi asinikeze i-lowest ukuthi size sikwazi ukuthi siphumelele. So okunye futhi like emakhaya ama-competitions noma amakhono kwesinye isikhathi izinto ey'kanje zibuye zinganakwa like ama-events njengasemadolobheni abuye engenziwa. So kuba kancane ukuthi like urecognize ukuthi unaliphi ikhono noma ikhono lakho libonakala. So izona zonke lezo zinto lezo engingathi ukuhlangabezana nazo kancane, but ngenxa yokuthi-ke umuntu-ke wahlangana nabantu abahlukahlukene kwazile ukuthi ngingathiza. Baba ngicela ungiphe uthando nesazelo okunye kuyizela. Baba ngicela ungiphe uthando nesazelo okunye kuyizela. Baningi abacela imali kuwe, abanye bacela imizi emihle kepha inhliziyo zabo zibe zingaphumulile. Baba ngicela ungiphe uthando nesazelo okunye kuyizela. Ukuba uthando belithengwa bengiyolithenga, ukuba uxolo belilandelwa bengiyolilandela. Ngidilize izindonga, ngimemeze entabeni njengembongi ngibongela ngithi baba ngicela ungiphe uthando nesazelo okunye kuyizela. Umtholo wami dilika ngibona ukukhanya kwelanga, mehlo amvuleka ngibona ubuhle bomhlaba. Njengetshitshi lihloma amabele esifubeni, nezandla zami zilangazelela ukuhlwayela imbewu kulo mhlabathi ovundileyo. Imajongosi lami, imanganene eduze kwami uzungangilahle. Ungasabi, thatha nalo uhlanga lwakho ulibambele eceleni uzungalidedeli, ungalutheki. Labafana abanokusikhohlisa bathi bayasithanda kepha abanalo uthando lweqiniso. Imajongosi lami ungadidiseki. Nomthandazo Imbongikazi Yosiba. Baba ngicela ungiphe uthando nesazelo okunye kuyizela. Siyabonga kakhulu Nomthandazo. This is powerful, very very powerful. Siyabonga kakhulu ngane wethu mhlambe ke uyibhala umuphi umuzwa la sithini lapha wawucabangani ubhala le mhlawumbe awusike nje usikhale phezulu ukuthi wawucabangani kufikani. This is very very powerful. Abantu engihleli nabo la impela bayibabaza kakhulu but inamandla ngendlela emangalisayo. Ngicela ke la ukuthi usichazele nje mhlambe kafishane ukuthi wawukade ucabangani la yini akwenza ukuthi uphumelele. Isizathu sokuthi ngize ngibhale ngithi baba ngicela ngiphe uthando nesazelo okunikezela. Abantu abaningi ngibuka indlela ekwenzeka ngakhona. Sike sifisa ukuba nemali eningi but sikhohlwa ukuthi sicele izinto ezisimple njengokuthi sibe nothando. Kuningi okusekwenzeka ezweni, abantu bayabulalana ngenxa yemali, abanye badlwengula abesifazane ngenxa yokungabi nazwelo, yokungabi nalento ekuthiwa uthando. Uthando selasiphelela thina. So kubuka zonke izinto ezenzakalayo ezweni, yabo. Ngingasho nje ukuthi indlela ngizosephila ngakhona engenza ukuthi ngibhale ngale ndlela engibhale ngayo. Kuyezwakala ukuthi into vele okhule nayo le into ithole usesekhona emabangeni aphansi and wakhula nayo, okusho ukuthi-ke usunesikhathi impela uyenza futhi kukakhuluma nathi into ebaluleke kakhulu nangasiza kakhulu abanye abantu abaseza ngemuva kanjalo nabasaqalayo. So-ke ngifuna ukuzwa la ukuthi mhlawumbe iziphi ingqinamba nama-challenges mhlawumbe ngasho nje ukuthi ama-challenges obhekana nawo njengoba nje kade usendimeni uphusha-ke la maphi ama-challenges obhekana nawo kakhulu oze uthi kwesinye isikhathi ayimpela mhlawumbe akuze ngafikani la khona othi cha cabanga ngisho ukuyiyeka manje lento kwenzakala kanjani imaphi? Ngibonge ngombuzo. Ngingasho ukuthi sike saba khona nje isikhathi bengithi nje like ngiyayeka ithalente lami, ngiyayeka ukuba imbongi.
yonke into engikhona ukuthi ngiyenze ngiyayiyeka, because ngingasho ukuthi if umuntu kakhulu uyayidinga i-support evele emndenini more than anything, because without i-faith yomndeni ne-encouragement abakunika yona, sometimes uzizwe uyi-one, uzizwe as if angeke ukhona ukwenza lutho, because uba nalo mbuzo ukuthi ngingakhona kanjani ukuthi ngibe utho nabantu babone utho if abantu engihlala nabo, abantu engithembele kubona, abantu abangazi kangcono bengakholelwa kumina. So ngingahlangabezana nezinto ezikanjalo, but futhi ngaba nenhlanhla ukuthi ngihlale home, ngihlangane futhi nabantu ababekholelwa kumina, ababebona ikusasa eliqhakambile kumina. So ngingasho ukuthi indlela ama-parents ethu enza ngakhona sometimes ayasinika i-self-esteem right, noma kwesinye isikhathi asinikeze i-lowest ukuthi sizizwe size sikwazi ukuthi siphumelele. So okunye futhi like emakhaya ama-competitions noma amakhono kwesinye isikhathi izinto ey'kanje zibuye zinganakwa, like ama-events njengasemadolobheni abuye engenziwa. So kuba kancane ukuthi like urecognize ukuthi unaliphi ikhono noma ikhono lakho libonakala. So yizona zonke lezo zinto lezo engingathi ukuhlangabezana nazo kancane, but ngenxa yokuthi-ke umuntu-ke wahlangana nabantu abahlukahlukene, ngikwazile ukuthi nginga-give up i-self-esteem yami ibuyele futhi. Ngithanda ukuthi ngibonge kuwena mphathi wohlelo, ngibonge kubo bonke ozakwethu esisebenzisana nabo, abangani bami, ihlobo zami, umndeni wami, i-Secretary Child and Youth Care Center. Ngizocela ukuthi ngibonge kuyona ama-care workers nge-support yabo, umndeni nje wami akamdingi for i-support yabo, ama-group ami ezinkondlo lapho ngikhuliswa khona sifundisana ngobuciko. Ngiyabonga kakhulu kuni nonke guys nge-support yenu. Ngiyatholakala ku-Instagram as uCaptain Nomi, ku-Facebook ngisawu yena futhi uNomi T Bingu, ku-TikTok ngiyatholakala uCaptain Nomi, and ofuna for ama-bookings ngiyatholakala kwi-number yami ya-WhatsApp ethi 065 732 6381. Angiphinde futhi u-065 732 6381. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga, ngiswela amazwi. Nawe u-Twitter futhi ngiyatholakala as u-MT_Imbongi, u-MT_Imbongi ngiyatholakala. Ngiyabonga kakhulu guys, ngiyabonga. Ngizothanda ukuthi ngibonge usathana ngezibhola, sathana